Ngithathe leli thuba ngibingelele God the Father, God the Son and God the Holy Spirit egameni likaJesu. Praise the Lord. Ngibingelele wonke umuntu olalele emakhaya obukele. Ngithi inkosi ibe nawe ikubusise egameni likaJesu. Hallelujah. Sizofunda izwi lethu masinyane kuLuke chapter 1 uverse 37. Sizogijimela nakuLuke chapter 8 verse 27 bese sifunde no-Ezekiel chapter 37 uverse 4. Sizofunda uLuke chapter 1 uverse 37, sifunde noLuke chapter 18 uverse 27 bese sifunda uEzekiel chapter 37 uverse 4. If you can look, zonke lencwadi zinabo 7. Uma ungalalelisisa kahle, zonke lencwadi zinabo 7, meaning kune perfection khona lapho. Sevens means perfection. Hallelujah. Nasikhumbula Nebuchadnezzar wabasa umlilo waphinda phinda wakasikhombisa, okuchaza ukuthi perfection. Ake sifunde izwi lethu uLuke chapter 1 verse 37. Ngokuba akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Ngokuba akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Let us read uHezekiel chapter 37 uverse 4. Ezekiel chapter 37 verse 4. Wayesethi kimi, "Profetha phezu kwalawa mathambo, uthi kuwo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova." Wayesethi kimi, "Profetha phezu kwalawa mathambo, uthi kuwo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova." Ake sifunde izwi lethu lokugcina kuLuke chapter 18, sifunde kuverse 27. Kepha wathi, "Okungenzeki kubantu kungenzeka kuNkulunkulu." Kepha wathi, "Okungenzeki kubantu kungenzeka kuNkulunkulu." Isihloko sethu sanamhlanje sithi konke okungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Haleluya. Uma uhleli kuye, akukho kungenzeki. Uma uhleli kuNkulunkulu, akukho kungenzeki. Noma bangathi ubhekene nentaba engakanani, kodwa uma uhleli kuNkulunkulu, akukho kungenzeki. Noma bangathi ugula kangakanani, uma uhleli kuNkulunkulu, akukho kungenzeki. Uma uhleli kuNkulunkulu wethembekile, akukho kungenzeki. Noma bangathi bakuqalekise kangakanani, kodwa uma uhlezi kuNkulunkulu, akukho kungenzeki. Lithi izwi lenkosi, "Ngiyindlela neqiniso nokuphila." If uhlezi endleleni yakhe, konke kuyayenzeka ngokuba usendleleni yakhe. Praise the Lord. Namhlanje engizothi kuwe, hlala endleleni, hlala endleleni ekunguJesu Kristu. Konke okufiswa inhliziyo yakho, uma uhleli kuJehova, konke kuyoyenzeka. Uma uhleli kuJehova, konke kuyoyenzeka. Lithi izwi lenkosi, uthi uJehova, "Uyakholwa yini ukuthi lamathambo angahlangana na?" Kodwa ithi inceku kaNkulunkulu, lithi, "Wena Nkosi uyazi." Namhlanje ngizothi kuwe, profetha kulamathambo omileyo, ngokuba uma uhleli kuNkulunkulu, nanoma yisiphi isimo siyalizwa izwi lalo ohlezi kuye. Kodwa uma uhleli kuNkulunkulu, nezimo siyalizwa izwi lakhe. Haleluya! Uma uhlezi kuJehova, sonke izimo siyalizwa izwi lakhe, ngokuba yena ungaphezu kwaso sonke isimo. Okungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Hlala kuye, ngokuba kuyahlaleka, kuyahlaleka nakuNkulunkulu. Woza kuye namhlanje, ngokuba okungenzeki kubantu, kuye kuyenzeka. Kuso sonke isimo obhekene naso, konke kuye kuyenzeka, konke uNkulunkulu kuyenzeka. Noma iziqalekiso bangazikhuluma kangakanani, kodwa uma uhleli kuNkulunkulu, konke kuyenzeka. Siyaphuka ibopho uma uhlezi kuNkulunkulu, uma uhlezi kuNkulunkulu. Namhlanje sonke isimo siyalizwa izwi lakhe, ngoba uhlezi kuye. Lamathamba akahlangana namhlanje uma uhlezi kuJehova. Lamathamba angahlangana uma uhlezi kuJehova. Lamathamba asengahlangana uma wethembekile kuJehova. Sonke isimo ohlangabezana naso siyalalela izwi likaJehova. Hlala kuye namhlanje, sonke isimo siyakulalela. Konke ukukhula siyolizwa izwi lakhe. Umuhlezi kuye, kuyahlaleka, mntwana sekhaya, kuyahlaleka kuJehova. Namhlanje ngikumemela uJehova, izwi lakhe linamandla. Uma wethembeka, uhlezi kuye, ukholwa izwi lakhe, woza kuye namhlanje. Uma izwi lakhe likuwe namhlanje, konke kuyoyenzeka. Hlala kuJehova, mntwana sekhaya, hlala namhlanje. Izimo zingathembisi, izimo zikushaya ngapha nangapha, hlala kuJehova. Izimo zikushaya ngapha nangapha, thembela kuJehova. Izwi lakhe namhlanje linamandla. Zonke izimo ziyabulizwa izwi lakhe uma uhlezi kuye. Okungenzeki kubantu, kuye kuyenzeka. Uthi uJehova, profetha kulamathambo omileyo. Namhlanje uthi uJehova, profetha kulamathambo omileyo. Lithi izwi lenkosi, uJehova wathi kuMose, Mose, khuluma amazwi phezu kwaleli dwala, kuyakuphuma amanzi. Kodwa uMose washaya idwala. Mntwana sekhaya, ngizothi kuwe, khuluma amazwi phezu kwalesi simo. Asikho isidingo sokuyolayida ikhandlela. Khuluma amazwi phezu kwesimo okuso. Asikho isidingo sokuthi uyolanda amanzi wabaprofethi. Khuluma izwi phezu kwempilo yakho. Asikho isidingo sokuyolanda i-oyili, kodwa khuluma amazwi phezu kwesimo sakho. Konke ukugula kuyakukulalela uma ukhipha izwi likaJehova egameni likaJesu. Haleluya! Namhlanje khuluma izwi likaJehova phezu kwempilo yakho. Asisekho isidingo sokulanda amakhandlela, asisekho isidingo sokuyolanda i-oyili. Asisekho isidingo sokulatha amanzi, kodwa khuluma izwi phezu kwesimo sakho. Lama mathambo asekahlangana uma ulikhuluma izwi likaJehova, ngokuba izwi lunguye uqobo lwakhe. Lelizwi lunguye uqobo lwakhe, lingumadida, lingakhula yonke imithangala esempilweni yakho, lingaphilisa zonke izifo emndenini wakho, ngokuba izwi linguye uqobo lwakhe. Wadala izulu nomhlaba ngezwi lakhe. Nanamhlanje profeta egameni likaJesu, profeta phezu kwalawa mathambo omileyo ayohlangana kulesimo obhekene naso. Profeta, khuluma izwi likaNkulunkulu, nasiphi na isimo siyakukulalela, ngokokuboniswa izwi likaJehova. Khuluma namhlanje lelizwi likaJehova. Mathambo hlanganani, mathambo hlanganani phezu kwale poverty obhekene nayo. Memeza izwi, mathambo hlanganani. Umndeni wakho unganakuthula, memeza izwi, mathambo hlanganani, ngokuba kungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Izwi likaNkulunkulu linamandla namhlanje, linguye uqobo lwakhe. Themba kuJehova, hlala kuJehova. Okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Izibelethe ey'valiweyo siyavuleka. Khuluma izwi, nathambo hlanganani egameni likaJesu oyinyupha namhlanje. Profetha, mathambo hlanganani egameni likaJesu. Khuluma ukuphila namhlanje. Yebo, odokotela ngibona abathi awuzali, kodwa kusiyena uNkulunkulu oshilo ukuthi awuzali. Okungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Bayifakile i-full stop empilweni yakho, kodwa uNkulunkulu uyaqalisa, uyabhala. Okungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Haleluya! Okungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Nanka amathambo ahlangane empilweni yakho egameni likaJesu. Sebekurayithe off empilweni, amathambo ayahlangana. Sebekhulumile konke abakuthandayo, amathambo ayahlangana egameni likaJesu. Woza kuJehova egameni likaJesu. Woza kuJehova. Okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Ungabi novalo, ungabi novalo, in the name of Jesus. Sebekhulumile ukuthi lento into yomndeni, kodwa namhlanje ngenxa yakho okungenzeki kubantu, kuJehova kuyenzeka. Kuwena oyohluka emndenini wakho. Sebekhulumile bathi kusegazini, kuwena oyohluka, ngokuba kungenzeki kubantu, kuJehova kuyenzeka. Sebathi yinto yomndeni ukuthi i-miscarriage ikhona, kodwa nguwena wokuqala ongayi ku-experience. Ungalenzi miscarriage ngokuba kungenzeki kubantu, kuJehova kuyenzeka. Uma uhlezi kuye, okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Woza kuye. Sebekhulumile ukuthi la mndenini akekho oshadile, kodwa kuwe kuwena wokuqala oyoshada, ngokuba kungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Akusase sakhe isimo, kodwa woza kuJehova. Okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Haleluya, haleluya, haleluya. Angazi sebathini, bakhulumile abakuthandayo, kodwa namhlanje uJehova sekengakhulumanga. Musukhathazwa yinto ekhulunywe ngabantu. Focasa ekutheni uJehova uthini. Profeta kulawa mathambo asengahlangana namhlanje. In the name of Jesus. Khuluma ukuphila. Khuluma ukuphila phezu kwalesi simo obhekene naso. Okungenzeki kubantu kuJehova kuyenzeka egameni likaJesu. Okungenzeki kubantu kuJehova kuyenzeka. My situation, zwanini izwi likaJehova ekulo kusemndenini. Zwanini izwi likaJehova wena kuhlupheka kweminyaka kulo mndeni. Zwanini izwi likaJehova, zwanini izwi likaJehova, zwanini izwi likaJehova. Haleluya, zwanini izwi likaJehova. Izwi likaJehova linamandla. Memeza ngokukholwa egameni likaJesu. Izimo ziyakukulalela, izimo ziyakukulalela. Zwanini izwi likaJehova egameni likaJesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Egameni likaJesu. Lithi izwi lenkosi. Lithi izwi lenkosi. Uma ufunda kuLuke chapter 1. Uma ufunda kuLuke chapter 1 lithi izwi lenkosi. Hallelujah. Uverse 37, ngokuba kukho lutho lungenzeke kuNkulunkulu. There is nothing too hard for the Lord. Akahlulwa ilutho uJehova. Angisazi sakhe isimo, akahluleki uJehova. Sime kulena ndawo sikufakazi, akahluleki uJehova, akahlulwa ilutho, akahlulwa ilutho, akahluleki. Usekakulwela kule depression obhekene nayo. Akahluleki, akahluleki. There's nothing too hard for the Lord. Memeza izwi lakhe. Jesu, Jesu, ndodana kaDavide, ngilapha, ngihawukele. Usekakufohlela nawe, usekakufohlela kulesimo obhekene naso. In the name of Jesus. Ungasayibulali mntwana sekhaya. Akukho kungenzeki kuNkulunkulu. Ithemba selishabalele, amandla sekaphele endleleni. Namhlanje ukhona uNkulunkulu, uzokulwela, ngokuba kukho kungenzeki kuye, akukho kungenzeki kuye. Woza kuye, woza, woza kuye, usekakhulula namhlanje. Le depression ayinamandla phezu kwempilo yakho, i-anger ayinamandla phezu kwempilo yakho. Profetha. Namhlanje wena simo ngingaphezu kwakho, ngokuba mkhulu nawe ngakimi kunalo sezweni. Profetha phezu kwempilo yakho, anxiety ngingaphezu kwakho, ngokuba mkhulu ngakimi kunalo sezweni. Depression ngaphezu kwakho, ngokuba mkhulu ngakimi kunalo sezweni. Enganginamandla egameni likaJesu, angikazolawulwa nguwe, ngokuba ngimkhulu kunawe egameni likaJesu. Angihambi ngingedwa, ngihamba nedwala lamadwala, inqaba, insimbi ehlezinye, awuNkulunkulu ongahlulwa ilutho egameni likaJesu. Namhlanje fear not, mntwana sekhaya, fear not, fear not, and know that ukhona uNkulunkulu, uyakukulwela, unawe. Khuluma amazwi wokuphila phezu kwempilo yakho, profetha phezu kwempilo yakho, khuluma ukuphila phezu kwempilo yakho. Izimo zilinde wena uthi ukhulume izwi likaJehova, ziyehle zithobe, ngokuba uma uhlezi kuNkulunkulu awusakhulumi wena, kodwa sobhodla izwi likaJehova. Uma uhleli kuJehova akusakhulumi wena, kodwa sobhodla izwi likaJehova. Uma uhlezi kuNkulunkulu izima salaleli wena, kodwa sesilalela uJehova ongaphakathi kwakho. Profetha namhlanje wena gula, wena poverty, ngingaphezu kwakho, ngokuba mkhulu ongakimi kunalo sezweni egameni likaJesu. In the name of Jesus.